waphupha uJoseph. Uma ephupha uJoseph utshela abafowenu uthi ayibafowethu ngiphupha ngihlele esihlalweni sobukhosi nina ningikhothamela. Haleluya bazalwane. Abafowenu abafowabo bavuka umona waphinda waphupha ngakusasa wathi ayiphuphe nobaba nomama nabo bengikhothamela. Haleluya bazalwane. Uma ngabe behambile beyonusa ubaba kaJoseph uyamthuma uthi akusela abafowabo ukudla. Mayefika entabeni abafowabo baplena ukumbulala. Bacabanga ukuthi bangavimba icebo likaNkulunkulu. Haleluya. Lithi iBhayibheli ubaba kaJosepha uIsaka wayemthungela ingubo enhle. Yangena le ndaba yengubo nebasalana. Bathatha le ngubo babulala iwundlu. Emva kwalokho le ngubo bayibhika ngegazi ukuze kuzoba ngazathi uJosepha yena bamthatha bamfaka emgodini. Haleluya bazalwane. Uma engaphakathi emgodini kumnyama, uma ebheka ngapha kumnyama, uma ebheka ngapha kumnyama, uma ebheka phansi ubona ilight, uma ebheka phezulu ubona ukukhanya. Wasebiza amazulu wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Kwafika abakaMidiyani bamthenga bamthatha. Uma ngabe bemthatha bayomdayisela abakwaIshmayeli. Kwawukuthi icebo lakhe alikho kwaIshmayeli. AbakaIshmayeli bamthatha bamdayisela inceku kaFaro uPhothifa. Uma efika lapha eGibhithe kwesikaFaro, uma efika wafika la icebo likaJehova likhona. Wathi efika bamthatha bamenza induna. Uma ngabe bemenza induna kunengubo yesibili abambathisa yona abazalwane. Haleluya bazalwane. Uma bembathisa ingubo yesibili into enzakalayo inkosikazi kaFaro yabona inkazimulo. Yabona inkazimulo yathi ngihlale ngibabona abafana. Angikaze ngimbone umfana omuhle kanje. Ngoba kunenkazimulo esiyemphethe njengabantwana bakaNkulunkulu. Wabona inkazimulo. Uma ebona inkazimulo wathi wozulale nami. Wathi uJehova icebo likaJehova ngempilo yami lingevinjwe ukuthi wena ugana inkosi. Mhlambe wena wawuyovuma. Hayi wathi yambamba yasala ingubo yesibili. Yasala ingubo yesibili. Lalelani bazalwane, njengoba zilibe zisala lezi ngubo kunengubo ethungwayo. Amen. Iyathungwa ingubo, ziyasala lezi ngubo kodwa kunengubo yasemazulwini. Haleluya bazalwane. Uma ifika lapha kwathiwa isiyakubopha ke wena. Sithwese icala le-attempted rape. Ucishe wa rape indlovukazi wena. Ungcole kabi. Kanti bamusa la icebo likaJehova liyofezeka. Uma efika ejele senzeka izinto ngaphakathi ejele. Uma efika ejele baphupha abantu. Uma ngabe bephupha abantu kwafanele ukuthi achaza amaphupho. Icebo likaJehova lafezeka ejele. Haleluya bazalwane. Wathazela nabantu labo umphathizinkwa nomphathizitsha ukuthi wena uzophakama, wena uzoshona, wena uzophakama uzungikhuphule embusweni wakho. Haleluya bazalwane. Uma ngabe sephakeme lona lithi iBhayibheli wafika embusweni for 2 years ekhohliwe uJosepha. Bangakho abazosikhohlwa mzukwane uJehova bakhumbule. Bangakho abazosibalekela mzukwane uJehova bakhumbule. Haleluya bazalwane. Waphupha uFaro. Uma ephupha uFaro kwathuba nongachaza iphupho. Walanda izangoma. Walanda abaprofeti bahluleka. Uma ngabe behluleka wakhumbula ukuthi ukhona uJoseph. Ukhona uJoseph. Bamlanda uJosepha wafika walichaza iphupho. Haleluya bazalwane. Uma ngabe lichaza iphupho lithi iBhayibheli uFaro
wabo, wakhumula ingubo yakhe yobukhosi, wamphathisa, wakhupha indandatho, wamnikeza, ngoba icebo lakhe ngempilo yakho lingafitshwe. Sekufika abafowabo mase kufika isikhathi sendlala sengiyavala. Sekufika abafowabo bayagijima. Sekufanele kufezeke indaba yokuthi kumele bakhothame. Mabafika bayakhothama, abasamboni ukuthi uye. Bafike bakhothama. Wathi baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Ayibazalwane, sikunendaba yokwakha i-altari likaJehova. Besingeke sikwazi bazalwane